Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bagcine bekumelane umlotho oMaskand akade bengasabhekani bephenduka inkukhu nempaka befunana ngezibhamu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala isijoyinele ikhasi wamelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. uDSD Mhlongo kanye nojikeleza Khumalo bagcineke sebekhumelane umlotho emva kwengxabano yabo abebenayo emva kweminyaka emibili bekade bebanga ingoma ethi ke kuyophelela emkhukhwini. Labaculi kube ukuthi isimo sashuba phakathi kwabo kangangoba ke kwaze kwaba khona nokusabsana nangokubulalana okwagcina kuphoqa ke yena uDSD kubabuyele ekhaya enkandla eyobhaca khona njoba kuthiwa kwasekufunanwa ngezibhamu phakathi kwakhe nojikeleza. Bagcine ke bekhethe ukuthi lenkinga yabo le beyixazulule bekhumelana umlotho ngomhla ka19 ekuyona lenyanga. Bahlangane kwenye izindawo khona la eGoli babe sebexolelana. ujikeleza uchaze wathi akumjabulisanga neze lokho okwakwenziwe uDSD ukuthi antshontshe ingoma yakhe ethi ke kuyophelela emkhukhwini. Uthi wayitshengisa ukuthi ke akamhloniphi neze uthi inhliziyo yakhe yayibhlungu ngendlela emangalisayo kodwa njengoba umkhaya wakhe nje uhambe wabona ukuthi lokho abakwenzayo akukuhle neze. Bafisa nanokuthi abalandeli babo bedlulise lolixola njengoba bona sebe exoleleni. Umphathi kajikeleza usibekezelo Mthembu naye uchaze wathi kade ezama ukuthi laba babili bekhone ukukhumelana umlotho. Okubalekile ukuthi ke beme ngodlame nabalandeli babo bezwane ngoba mabeqhuba impi kanjalo nabalandeli bazoxabana. Bathi ke bajabule kakhulu ukuthi igcine yaze yanqobeka lempi. Sikhuluma nje namhlanje kuyobe kubungazwa usuku lokuzalwa lakhe uDSD kwenye izindawo nojikeleza uzobe khona engabanye babaculi abazobe bezojabulisa abantu. Bafethu ke lezi indaba ezinhle ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.